Ithemba Siyabonga Baba wethu. Egameni likaJesu, egameni elinamandla onke, egameni eliphakeme, liyaphila ekuseni izwi lakho. Baba wethu ongcwele, uthi alijiki lingawenzanga umsebenzi. We thank you, we bless you, we give you glory. The honor, the praises are yours this morning in the name that is above names. We thank you. We give you glory, the adoration. Heavenly Father, once more time, there is none like you. You deserve to be worshipped. You deserve to be magnified. In the blood of Jesus Christ of Nazareth, I come against every spirit. I divide every power that is of the enemy in the realms. We subject every evil forces. Baba wethu onamandla onke, ngegama likaJesu, ngegama elinamandla onke. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Siyabingelela bazalwane ekuseni egameni likaJesu. Amen. Sibingelele uMC ongiphi isikhathi esingaka unyaka usaqala. Amen. Hayi, angizuba mude, ehlengiwe. Amen. Ngizoshumayela ngale ndlela engihlale ngishumayela. Not unless uNkulunkulu unezinto zakhe, ngoba is it right imic? Yeah, yona ngiyezwa nethi khona lokho wathi isemgodini, so amen, hallelujah. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Ake ngibona abaqala ukufika kulendlu kulonyaka. Amen. If you are here for the first time this year, may you please indicate wherever you are. Amen. Praise be the name of the Lord. Amen. Sishayile uNkulunkulu izandla bazalwane. Hallelujah. Enye indoda yathi, "Ngajabula uma bethi asiye endlini kaJehova." Hallelujah. So uma sendlini kaJehova bazalwane, kunokuthula. Endlini kaJehova kunokuphila, endlini kaJehova. Haleluya! Sikhuthalele njalo ukuba sendlini kaJehova, singagcini ngokuba sendlini kaJehova, but we then need to get into his presence when we are in the house of the Lord. Siyabonga ke bazalwane, nibahle yazi, ngiyanibheka nje, nibahle. Tshela umakhelwane uthi no, oh no, umuhle makhe. Amen. Bengithi khuluma nalo seduze, umuhle makhe egameni lika Jesu. Shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Hallelujah, praise the Lord. Sizoya ezwini lenkosi bazalwane ekseni. We are still in the service of prayer and fasting. We are not yet done with it. Amen. We agreed last time ukuthi we are going to break it today after service. And again, thank you for the positive testimonies that you have rendered. Indeed, it shows ukuthi God is with us, ngoba into nento uma inganabufakazi nase court they don't consider it, noma ngabe iqinisa, kodwa if ingana bufakazi, noma ngabe iqinisa, kodwa uma ngabe inganabufakazi, because bafuna i-evidence, bafuna ini into ukuthi okay, prove it, siyakuzwa, but how can you prove it? Convince us. Amen. So ke kusho ukuthi into yethu ikhona. Amen. Njengoba niyifakaze ngalendlela, kusho ukuthi ikhona madlamini ikhona. Amen. Siyabonga nje mama ukuthi bakufonele after this powerful prayer besinayo, ukuthi kube ne something positive eyenzekayo. Uma kwenzeke kumamdlamini, kusho ukuthi nawe you are next. Amen, hallelujah. It is a sign ukuthi lento esihlangene ngayo, it's tangible, iyaphatheka, ikhona lento. Ungayideleli, ungayithathi kancane. Amen. Funda kuloku esikuzwayo. Amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Asibingelele ke nobaba la uMfukeng egameni lika Jesu, simshayele izandla ezinkulu. Is a man of God, uhamba nomama. Amen. Bafike early ke bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Bafike nje early, ngayithanda into abayenzile, ufika early. I noticed that. Amen. Siyabonga kakhulu nceko ninomama. You are a blessing indeed in this church. Bakhona ke bazona, bazoba khona. Sengisho ukuthi babumdlalo, let's welcome them. Njalo uma sibabona nikhumbule ukuthi they are part of us. Originally babuya lapha kumfundisi uMaduna. Niyakhumbula la ngeke ngabiza usisi uthokozile lapha eBalfour. So they are the kids of umfundisi uMaduna spiritually. Amen. Umfundisi uMaduna ke sijwayelene kakhulu, ngiyamazi, ke ngafika ebandleni lakhe nje, sashare okuningi. So ke bakhona la bazalwane, bahlala khona la imbalenhle. Manje ke baba nento ethi no, ake sifune ikhaya manje liseduze elokukhulisa umntwana, ngoba umntwana kuyafuneka simnikeze okwakhe. Amen, egameni lika Jesu. By so saying, baba uMaduna, nceke yenkosi, I want to, or maybe ake uze nce just 2 minutes, bingelele nje abazalwane. Just greet the church, greet the saints. Amen, egameni. Give him a big hand of praise. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Asimela, yeah, kuyamiwa. Haleluya bazalwane. Ngicela ukubingelela umfundisi noma umfundisi egameni lika Jesu. Ngicela nibashayeleni izandla bazalwane. Bazalwane, into eyenza ukuthi ngiqale ngabo, balonda imphefumulo yebandla egameni lika Jesu bazalwane. Maningi amabandla, kodwa wena uNkulunkulu ukuvusele leli njengekhaya lakho. Futhi mawufuna ukukhonza kahle ungalikhomperi nelinye ibandla. Ngoba once waqala ukulikhompera uyogcina uba ile ngane le othi mawuthi uyithengele ibruko thizeni ibifune nenye ibrand. Ukwazizwa njengomzali ukuthi ufila kanjani. Wena uthengile uphekhile uthi uzopha umuntu isurprise athi yena ayi lokhu mama ngikuthandi kuba ungithengele iNike. So njengoba bazalwane kubazali ababeke phambi ababekiwe for ukuthi balonde imphefumulo yebandla. Makube njalo nakubazalwane sibahloniphe abazali bethu enkosini bazalwane. Bazalwane uNkulunkulu ubeka lokhu nje kimi namhlanje ekseni ngifuna ukudlula ngakho bese ngihlala phansi bathe ngibingelele bazalwane kuzoshunyayela izwi lenkosi. Uthi uNkulunkulu mawufunda Genesis chapter 1 verse 26 uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Bese okulandelayo lithi iBhayibheli asifuze. Aqeda kubusa lithi ke bese ke sekenza njani sekayabusa bazalwane. So legama elithi basifuze lisho ukuthi is to become, it means kune process yokufuza umuntu bazalwane. Kusho ukuthi ke unyaka usaqala kunezinto ofuna ukuthi uyobusa phezukwazo. Kodwa ukuze lezi zinto uyithole unyaka mawuphela kusho ukuthi nawe kune standard impilo yakho ofanele ufike kuyo kuqala bese lezi zinto ziyakuthola bazalwane. Ngoba singawabhala amaphepha mfundisi siwafake eboxini abaholi bawathandazele. Kodwa masingathathi step of faith ezinye izinto angeke iphumelele bazalwane. So ngibeka i-challenge unyaka usaqala ukuthi bazalwane unyaka usaqala change your lifestyle ukuze lezi zinto zikuthole egameni lika Jesu bazalwane. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you. Amen. Hallelujah. Mshayele izandla ezinkulu. Hey, that was powerful. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu baba Nceku yenkosi uMadonna. Amen. Hallelujah. That was powerful. Bazo, you are more than welcome. Bazoba khona ke la ekhaya bazalwane. Amen. Hallelujah. Siyabonga ukuthi ke sesiyamazi sesiyazana. Amen. Egameni lika Jesu khona la esizwakele ke ngokusebenza ufundisa lapha esikole. Upromise uphi? Promise, where are you? Yeah, nginothisha wakhe namhlanje manje. Uyabona ukuthi ngiyamceba ukuthi upromise uyalova esontweni. Yes, ula esizwakele ke bazalwane. Isikolo sami ke ngangifunda khona lapha esizwakele. Long way back. Amen. So manje uthe manje hey mfundisi ngifundisa but that's my school. Amen. So thank you so much, man of God, and may the good Lord do you well. Amen. So umkhulumele ke nomama. Amen. Not unless naye uthi nami khona iverse. Isikhathi siyavuma. So siyabonga kakhulu bazalwane, sishayele umama umfukeng izandla egameni lika Jesu. Asingachithi isikhathi ke bazalwane, asiye straight ezweni lenkosi. You are all welcome and you look good. Amen. Egameni lika Jesu. Again, we just want to thank those who managed to make it for the funeral of our late son Umdubi kuphi? E Free State. Amen. eQwaqwa. So we were there yesterday to lay him on rest. Amen. And we had a wonderful service. uNkulunkulu wakhuluma ivesi leli nceko okhuluma ngalo ivesi bengishumayela ngalizolo. Manje ngiyamangala nje hey nale verse lami la izolo wazi wangikhumbuza isermon yami yayizolo. Amen egameni lika Jesu. So ke siyabonga kakhulu bazalwane ukusebenzekile. Senzeni njalo nakwabanye. Amen, because RLCC is like a family. Amen. Kumele sithwalisane imithwalo egameni lika Jesu. Hallelujah. So sizoya ke bazalwane straight ezwini lenkosi in the book of Joshua, Joshua chapter number 6. Joshua chapter number 6. Ngine title or a topic kafushane that talks about a good fight of faith. A good fight of faith. Amen. There are so many fights, but this one, it's a good one because it is. A fight of faith, ukulwa kokukholwa. Hallelujah. Ukulwa kokukholwa. Kunezimpi, bazalwane, ezingafuni the physical part. Kunezimpi ezifuna the spiritual part. Amen. That is why the Bible says, I mean, the Apostle Paul once said, "I have fought the good fight of faith." Amen. Uthi ngikulwile ukulwa okunjani, bazalwane? Kusho ukuthi kuhle lokulwa lokukhona okunye ukulwa ke okhona okungasikuhle, but this one, iBhayibheli lithi it is a good fight of faith. Amen. Ole abazalwane kumele bakulwe. Amen. Because these battles, lezi zimpi esibhekana nazo, sometimes are not ours. Akuzona ezethu. Kunezimpi ongamelanga uzilwe wena ngokwakho. Kunezimpi okumele ukuthi udedele uNkulunkulu akulwele zona. And sometimes ukuthula kuyindlela yokulwa impi. Akuzona zonke izimpi ezifuna your physical strength. Ezinye zezimpi okumele sizilwe, bazalwane, zifuna the spiritual strength. So you need to be strong spiritual. Uqine ube strong spiritual for you to be able to fight this fight I'm talking about. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli, when you read the book of Ephesians 6 number 10, put the full armor of God, right? So you will be able to stand against all the schemes, not against the devil, because the devil is already under our subjection. Kunezinto okufanele sithi uma sizilwa, bazalwane, sidedela the presence, the power of God to fight for us. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So this kind of a fight, lithi iBhayibheli ke, it is a good fight of faith. It is a good fight of faith. Amen. Ebazalwane, akuyona yonke into okufanele uyiphendule noma ngabe unempendulo leyayo. Ungayiphenduli uma uNkulunkulu engashongo ukuthi iphendula. Noma ngayikhona impendulo and uyayibona ukuthi le mpendulo le i right ukuthi ngimtshele. Amen. Ngoba uma ngabe ingaveli kuJehova, uzothi sowumtshelile, angakuzwa sowumtshelile, bese niyaxabana. Ngokuthula kwakho kube indlela olwa ngayo, asibuze imibuzo that why lo muntu athule, ngimhlukumeza kanje, uthuleleni? Amen. No, udedele the fight, noma umbe you have allowed God to fight for you. Ithi iBhayibheli, nothula nina, mina bese ngiyanilwela. Hallelujah. So meaning ukuthula kungukulwa. Sometimes uma uthule, uJehova hallelujah, wena uma uthulile, uNkulunkulu uyakhona ukuthatha ispace sokuthula kwakho akulwela impi obhekene nayo. Sometimes siye sikhulume, uNkulunkulu angabi nespace empilweni yakho sokukulwela izinto zakho, ngoba sekulwa wena, and uma kulwa wena, yena akasakwazi ukukulwela, ngoba ispace sowusithethe. You have taken the space of God already. Hallelujah. So when the Bible says, "Be still and I will fight for you," he really means that. He is a good God. Hallelujah. He is a good fighter. Inkinga yakho usukuvimbela uNkulunkulu ukuthi angakwazi ukukulwela. Ufuna ukuyilwela. Hallelujah. Kanti ngawudedela yena akulwele, ngoba unendlela enqono yokukulwela. Unendlela enqono yokulwa lempi obhekene nayo. Hallelujah. Yabona, uma ngabe ufuna ukuceda umuntu amandla, ungamphenduli kwezenze zinto. Noma ngabe uza uyambona that this person is fuming. Hallelujah. Now, to cool him down or to cool her down, be still and be quiet. Listen, but make sure that i-listening skill yakho iba right. Ungathuli, ungalalela ukuthi uthini. Ngoba uma ulalela yila uzobona khona isidingo sokuphendula noma sokungaphenduli. Haleluya. Asitholi ngoba singanampendulo. Sinayo kodwa manje sisibona isidingo sokuphendula izinto ezinjengalezi. Haleluya. Baye bathi ke abanye, never argue with what? And who is a fool? A fool is a person who says there is no God. So that is why the Bible says never argue. Maphikisane nesiwula. Because manje angeke sisabona ogulayo nophilayo phakathi kwenu. Hallelujah. Never, never argue with a fool. Hallelujah. And isiwula, bazalwane, asikho wise ekukhulumeni. Isiwula sikhuluma singakacabanga. Kodwa umuntu owise uyacabanga kuqala anduba azokhuluma. But isiwula sivele sikhulume, siyabheda kahle. Isiwula siyabheda, isibhedi. Yabona umuntu uma uyabheda. Yilabantu laba abakhuluma engacabanganga. Acabange sekakhulumile. Hallelujah. So wena cabanga kuqala bese uyakhuluma. And uma ucabanga kuqala yila uzobona khona isidingo sokukhuluma noma cha, ngoba uzinikezile ispace sokuthula, wasifuna wena la kuwe. Amen. Kulesimo obhekene naso. A good fight of faith. Hallelujah. Ngicela sifundeni ke, bazalwane, in the book of Joshua, chapter number 6. Read from verse number 6. 6:6 Joshua. UJoshua indodana kaNuni wabiza abapristi wathi kubo, "Phakamisani umphongolo wesivumelwano." Abapristi abayisikhombisa bathwale amacilongo ayisikhombisa ejubili phambi komphongolo kaJehova. And Joshua the son of Nun called the priest, and he said unto them, "Take up the ark of the covenant, and let seven priests bear seven trumpets of rams' horns before the ark of the Lord." Hallelujah. Awusifundele ngesiZulu futhi, mama. UJoshua indodana kaNuni wabiza abapristi wathi kubo, "Phakamisani Wabiza abapristi. Wenza njani? Wathi phakamisani ini, bazalwane? Umphongolo. Uyabona, ngesikhathi uphakamisa umphongolo zikhona izinto ezizokwenzeka. Ngesikhathi uphakamisa amandla kaJehova, izimpi obhekene nazo ziphela amandla, ngoba uphakamisa amandla esivumelwano noma amandla omphongolo. Kunamandla kulomphongolo. Haleluya, haleluya. So la, bazalwane, sibona iJericho, ukuwa kwezindonga zayo aziwiswanga i-physical strength kodwa zawiswa i-spiritual power. Imagine la sikhuluma ngama walls, and i-wall ngeke uyikhone ngamandla akho, because those were fortified walls, very strong, well built. Hallelujah. So ukuze zidilike lezi ndonga azidinga amandla akho. Ukuze ziwe lezi ndonga zizowiswa amandla ama-trumpet, amandla omphongolo. Wena uzothula, khuluma into eyiphethe, ngoba sometimes siyakhuluma bese kuthi into esiyiphethe asiyinikezi ithuba, ngoba ikhona into esihamba nayo, bazalwane, ikhona into esiyiphethe. Uma uJehova azothuma uMoses ezweni laseGibhithe, uthi, "Listen, Moses, I know the king that you are to face in Egypt. He is a very hostile king. Therefore I will give you a rod to perform before Pharaoh, and when you perform the rod, the power of the rod will resurrect my people." The power alento iphethe izokhipha abantu, hayi wena. Kahle kahle uIsrael akazukhishwa nguwe, uIsrael. Akakhishwa imfundo yakho. uIsrael akakhishwa amandla akho. Akakhishwa ieloquence nefluency yakho ekhulume. No, uIsrael uyokhishwa ngamandla ento oyiphethe. Israel uyokhishwa ngamandla lento oyiphethe, ngoba lento oyiphethe inamandla. There is power in what you have. There is power in what God has handed you. Understand the power that are invested in the rod that God has given you. Hallelujah, hallelujah. No wonder why Moses was stammering. God made it I mean, purposely to say, "No, you are a right candidate." Uthi yena, "No, I'm not eloquent in speech. I'm stammering." Uthi, No. It's not about that. It's not about you, but it's about what I will give you. Lento engiyokunikeza yona ikhuluma ngcono kunawe. Wena ukwazi ukukhuluma. It's okay, it's fine. Don't worry. But what I will give you is not stammering. What I will give you is ukwazi ukuconvince the king that is hostile." Ithi ke iBhayibheli mefika eGibhithe, Moses had to perform the stick. He had to throw it to the ground. And lithi iBhayibheli uma isuka esandleni, hallelujah, ngoba la esandleni induku kodwa emhlabathini ishintsha iposition iba yinyoka. Until you perform what God has given you, you will never realize the power of what you have. Kunamandla, kunezinto ezinkulu ohamba nazo, kunezinto ezinamandla oyiphethe. Lethi inkinga yakho awukakayi exercise lento, awukakayisebenzi, awukakayisebenzisi lento oyiphethe, yiloku uyigodlile. And the more uyigodla ayibi inyoka, iba yinduku. Kodwa mawuqala uyisebenzisa ishintsha iposition, itshengisa the other part of it ukuthi ngiyakhona ukuba inyoka. Remember, uma sikhuluma ngenyoka sikhuluma about the bronze snake. Read Numbers. Lithi iBhayibheli kwathathwa le bronze snake yabekwa phezulu ey'nsikeni, kwathiwa bonke abazoyibheka noma belunyiwe inyoka zasemhlabeni, kodwa uma babheka leya nyoka bazophila. That is Christ Jesus. Now, when I talk of the serpent, we are talking about the power that are in the name of Jesus, because the name Jesus, the name Jesus, the name Jesus, I mean the name Christ Jesus, it is not just a name, but it is God in the name. So leli gama linamandla, linamandla leli gama, liyaphila leli gama. Hallelujah. Izolo uma sibuya, baba umdlalo, yabona, we were still and we are still in the process, in the course of the prayer and fasting. Sihamba kahle, siyabuya. When we just, I mean, when we passed Harrismith, about few kilometers, my car broke down. And ngaleso sikhathi kumele sizo attend the prayer, the last prayer ye fasting yesterday. Then something came in my mind. The Spirit of the Lord said, "This is a spiritual battle. The devil is trying to hinder you not to finish well." Hallelujah. You may start right, but the devil uzovimba i-destiny ukuthi ungayiqala but ungayiphethi kahle. Hallelujah. Then I said, "Listen, devil, you are a liar. I'm not going to stay here until tomorrow. I will drive this car no matter what." Amen. Sabiza bomechanic, bathi yo, ibhande idabule, i-fan belt. Idabule, abadrivayo bayayazi lento, i-fan belt, yabo, i-fan belt. Idabukile, seyibambe ngepiece encane. Nayo ingadabuka at any time. Ngibiza abomechanic, bathi no. Ngeke uhambe nekilometer, izodabuka, and mayidabuka that will be the end of the road. Then I said, "Holy Spirit, Faka i-fan belt enye. Right now in the name of Jesus. Manje le ngiyayibona but le ngizoyifaka kule dabukile ayidabukanga. It will take this car to my destiny and indeed. Ngabona ukuthi bayadideka bo ngathi listen. Valani imoto sambeni. I'm done. But ngeke ufike ndangathi valani imoto sambeni ngizoyistarta ngihamba manje. Hallelujah. I drove it from Harry Smith to this point. Namanje lapha endlini iyaduma iyahamba. Manje kusasa ngithe ngizolikhipha ngibhali. The devil is a liar. The devil was trying to hinder me, not knowing ukuthi greater is he that is in us than the one in the world. Afonele elinye ibhunu lapha Harry Smith. Ngambuza ngathi hey i-fan belt uma seyiphelile seyidabukile seyibambe ngeline eyi-1. Wathi no my friend. Better tow the car and bring it to me. I will put a new fan belt for you. How much, sir? 1.5. Right? Naye wangithusa wathi ngeke ihambe ngeke izodabuka seyiphelile vele nami ngiyayibona vele iphelile but I told the devil, Lord Jesus, I'm here for your assignment. I'm from doing your assignment and I'm still doing your assignment. Let your will be done right now. Azange ngibatshele ngacommunicate namaZulu. Banga understand ngathi listen, sivala imoto siyahamba. Sivala imoto siyahamba. I drove 80, 100, 80, 100. How many kilometers from Harry Smith to Secunda? It's a distance. Hallelujah. So I'm trying to say, bazalwane kulento esiyiphethe there is power. There is power. I had to apply faith. I told my wife, but manje ngizoyidrive ngokhola inje. Uma ngabe iyadabuka idabuke ngihamba. But I'm not going to stay here. Uma ngabe iyadabuka bamdla ayidabuke endleleni. Ihambile yazi yafika hlekiwe. Ngale peace nyana wena you were there. Amen. Ngabatshela ngathi nina hambani hambani. Ngabaxosha ngathi hlengiwe nani. Hambani. Amen. But then ngathi hambani. Manje ngifuna ukuba yi-one noJehova. Amen. Hambani hambani. Sizonifonela. Sizonifonela sizonitshela. So I'm saying bazalwane there is power in the name of Jesus. Funda mama Debe. Next verse. Verse 7 Kubantu wathi dlulani niwuzungeze umuzi abahlomileyo badlule phambi komphongolo kaJehova. Verse number 8 Kwathi lapho uJoshuwa esekhulumile kubantu abapristi abayisikhombisa bethwele amacilongo ayisikhombisa ejubhini. Abapristi abayisikhombisa bethwele amacilongo amangaphi? Obvious. Mangaphi? Bangaphi abathwele? Mangaphi amacilongo? What is the number 7 means in the Bible? A number of perfection. Kusho ukuthi izindonga seziwile zingakawi. Nangizwa bazalwane. Into ngobhekene nazo ngegama lika Jesu seziwile ungasathuswa umthangalo obonayo. No isithunzi somthangalo, umthangala wona the real object imthangala is no more. It is flat on the ground in the name of Jesus. That is why iBhayibheli lithi ningesabi, have faith in God. Hallelujah. A number of perfection. Okusho ukuthi it is done, eh? Sekufeziwe. Sekuphelile. Okwakho is too much. And ungasho lutho. Okwakho ukuzungeza. Then when you reach the number 7, shout one voice. Shout one voice and these walls will fall. Lalelani bazalwane. Before bamasha around the walls. Zawa ngesikhathi kusakhulunywa izwi. Indonga zawa kwema the shadow of the walls. Amehlo akho physical abona ama walls emile, amehlo akho spiritual abona indonga seziphansi. So ngokuhamba kwabo ba celebrate ukuthi sesilwise, sekufeziwe. Ngesikhathi bazungeza indonga, abazungeza indonga kodwa sebabonga igama likaJehova ukuthi, "Baba, siyabonga ukuthi lento seyiwile ingakalwi." Listen to what David says to Goliath: "In the name of Jesus Christ of Nazareth, who conquered everything, I say to you, you are destroyed." Nqotshiwe. Before uDavida, bazalwane, azolwa noGoliath, uDavida ulwile noGoliath asendle. Ngesikhathi uqhamuka ibhere nebhubesi, uGoliath naye wayekhona. Ngesikhathi ibhubesi lilala phansi nebhere lila kunganamuntu, noGoliath wanqoba. Lo abhekana naye sekuyisithunzi sikaGoliath. The real Goliath is already on the ground. Your real Goliath is already on the ground. Ungesabi lezinto obhekana nazo this year, sezinqotshiwe ngegama likaJesu. Ngiyangizwa bazalwane, okubonayo yiloko okuwile, sekuwile already. God has already fought for you. Wena okwakho ukuzungeza, ungasho lutho, ukuzungeza, but make sure ukuthi into oyiphethe say something. Yini le oyiphethe? Izwi kaJehova. Yini le oyiphethe? Umthandazo. Yini le oyiphethe? Indumiso. Shout the name of Jesus. Don't fight, because this fight is a fight of God, akuyona yakho. Dedela lento oyiphethe ikhulume, dedela lento oyiphethe kube yiyo eyenza isound. Isound yalento oyiphethe inamandla okuwisa izindonga obhekene nazo. Haleluya, haleluya! Inendlela yayo lento oyiphethe ukulwa izimpi obhekene nazo. Ithi ke iBhayibheli, bazalwane, amacilongo abebawaphethe kwakufanele ukuthi asounde, ne enze njani? Asounde. Ungaliphathi icilongo lithule. Kinga yakho uliphethe icilongo, but there is no sound in your trumpet. Make the sound, make sound. There must be a sound. Sound is needed of what you are carrying, because there's power in that sound. Ngiyangizwa bazalwane, khona amandla lento. Le sound le was not an ordinary sound, amen. It was a sound of voice, I mean, a sound of God. Hallelujah! Lithi iBhayibheli kwakufanele ukuthi lamaqilongo bawashaye, ne amen. Bangasho lutho bona, wena thula, but lento iphethe mayikhulume. Ungayiphathi besiyathula. Inkinga idonga zakho lokhu zimile. No, uliphethe iBhayibheli, uyakholwa, but manje there is no sound, no sound, no sound, no sound. Yes, umamukela uJesu waba inkosi nomsindisi, uyakholwa, uyakholwa wenza, but there is no sound in what you are. Your trumpet is quiet, no sound. Let there be a sound, because uma kuba khona umsindo kuphuma amandla, ngoba kunamandla kulento iphethe. There is power in the name of Jesus. Funda, mamdlalo, sithandazeni sambeni. Phambi kukaJehova badlula, babetha amacilongo, umphongolo wesivumelwano sikaJehova wabalandela. Verse 9. Listen, listen, repeat what you have said. Phambi kukaJehova badlula, babetha amacilongo. Umphongolo wesivumelwano sikaJehova wabalandela. Awuphinde futhi. Phambi kukaJehova badlula. In other words, babetha. What does other version says? NIV, I just need this phrase, just this phrase. Read from your version, any English version. When sorry. Joshua had spoken to the people, the seven priests carrying the seven trumpets before the Lord went forward, blowing their trumpets, and the ark of the Lord's covenant followed them. Hallelujah. In other words, there was sound. Eh? There was a sound. Izindonga zezwa the sound. Inhlanzi mfundisi Mfukeng zezwa the sound. uJesu abafundi babathi, "No, there is no fish here. We struggled the whole night." But when Jesus stood on one of their boat, rendered a sermon, powerful sermon, there was a sound. That voice, that message went into the sea. Yangena yaya einhlanzini. Inhlanzi zezwa imessage. Ukuthi lo okhulumayo yilo sidalile. Asina choice. Uma kathi asingene kumanethi asiyangena manje. Abafundi bathi akunalutho la, sizamile the whole night. There is nothing. But the sound of the voice of Jesus yahamba yaconvince inhlanzi, yabo. Zabathi inhlanzi, No, namhlanje asingeni." Izwi likaJehova lathi, "Niyathanda anithandi, niyangena namhlanje." Lithi iBhayibheli, then uma behlisa amanetha, Jesus said, "Now you can lower your net for a catch, not for a try." Uthi manje anisazami njengoba nizamile kwanele, but manje sengikhulumile nalento oyifunayo, sengikhulumile nomsebenzi okwakho. Make the sound, take a step of faith forward. Hayi mfundisi, thina sahlupheka ekhaya, akekho nje, vele kuyabheda nje kanti. No, mina ngithi go take a step of faith forward. Umsebe izinto zakho this year 2026 sezizwile ivoice kaJehova. Angazi noma niyangizwa bazalwana, kwangathi ngihamba ngedwa la. Ngithi mina izwi, isound seyi ahead, seyingaphambi komphongolo, isound ingaphambi kwe-ark, seyihambele phambili isound seyihambile, isound seyizwakele nala ufake khona iCV, isound ye-trumpet seyifikile. Angibangani babakubiza ebusuku bezwe isound, but asikhona nokulala, ngeke silale singambizanga ngoba kune sound esizwi. Mbize ukuthi isikhathi bani, ayinandaba isound, bafuna yena kunokuthi yena afune bona. Lithi iBhayibheli inhlanzi uma uJesu eqeda ukukhuluma nabafundi wathi, "Yehlisana amanethi nibambe." But in the deeper part and on the right side, on the right hand side of the boat, amen. Yabona manje kunama principles la, sekunama regulations la. Now asazi before bebayi how were they casting the net, maybe on the left hand side or ahead or behind the boat, but now Jesus said on the right hand side. Uyabona into kaJehova ine order, bazalwane, awenzi isinoma kanjani. Uma sekakhulumile, follow the instruction. Maybe into beyikwenza ukuthi ungabambi, bangabambi, iorder bekudingeka, iorder la bebashaya iorder, imaterial i-right, isport yonke into ku-right. uJesus said isport is right but position is wrong. You are on the right spot but in the wrong position. You are on the right spot, the spot is right, the spot usemanzini vele, inhlanzi zihlala emanzini, we don't deny that, we don't dispute it, but i-position i-wrong. Uthi ke manje on the right hand side of the boat and into the deeper part. On the right hand side and into the deeper part, ilazi khona inhlanzi. Azikho noma kuphi emanzini, zisamwhere emanzini. Lento ifunayo ikhona, but somewhere, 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 somewhere. Lo msebenzi ofunayo ukhona, but somewhere. Bethi into yakho e wrong position, udlala iposition e wrong, ingakho nidliwa. Udlala ingakho nidliwa, team yakho iyadliwa. You don't stick to your position. You don't stick to your position. You violate, you confuse your positions, and by so doing you lose. Hallelujah. This year 2026, sengivala bazalwane, align yourself, align yourself. Do what is right and at the right time and in the right place. Do what is right at the right time and in the right place. Kunabantu abenza into e right but in the wrong place and ngesikhathi esi wrong. I'm saying do what is right in the right time and at the right place. Don't confuse the plan and the purpose of God. Don't violate the principles. Hallelujah. Never, don't. Now uyaba mandate la uthi lalelani ke, nginikeze amacilongo ne. Each and every one of you should make it a point ukuthi his trumpet is sounding. Hayi mina mfundisi, bayabusiseka ngapha nangapha, uJehova vele mina ungilahlile. No, awukho umsindo kulento oyiphethe. Kulaba baphumelela nje ngoba ukhona umsindo uJehova uzwayo kulama trumpets wakho. The reason why ngazi ukuthi izinto zakho ziyadraga, ziyadelay, uliphethe izwi, yonke into right, but manje you don't live according to the word. You don't. And if you don't live according to the standards of the word, God won't hear your prayers. Read Isaiah. The Bible says isandla sami asifinyeziwe ukuba singasindisi, kodwa ububi bibeni usithi indlebe yami inzima uba ingezwa. Haleluya. Kodwa izono, ngamanye amagama, akunamthakathi la. Umthakathi omkhulu nguwe la kuwe, awuloywanga. Ungabasuwela abathakathi bakhona bona, bethi bayihlalelele bosa inyama, bayidlela inyama. Wena nethi manje ungumthakathi omkhulu la kuwe. Awu, you don't nangu umthakathi omkhulu nguwe la kuwe. Awuphili, you don't live according to the word of God. And if you don't live according to the standards of the word of God, God won't hear your prayers. Instead, worse things will come your way. Bese uthi God is not fair. Hallelujah. So I'm saying bazalwane, kulama trumpet work, let there be a sound. Ayizwakale lento, ayizwakale lento, iba incwadi efundekayo, bangaze bakubuze ukuthi hawu, nawe usindisiwe? Ngenkambo yakho, ngokuvela kwakho, ibabona ukuthi no, usindisiwe. Haleluya. Ngokuphila kwakho nje, ngokuphila nje kwakho, babe convinced ukuthi ungumntwana. Why? Bezwe umsindo wesound trumpet ukuthi ayikhona. Ubobuza naye intombazana naya eyayisemlilweni uPeter, lithi iBhayibheli wayehlezi nabo lapha. Ntombazana, kukhulunywa lapha, yathula, yalalela, yathi ngiyabezwa bonke, but lo uke wahamba noJesu. Wabathi uPeter uyalwa, No, listen, listen, wena uke wahamba, noma sowile, kodwa uke wahamba noJesu. Indlela owenza ngayo, indlela okhuluma ngayo portrays ukuthi you were once a disciple of what happened? Tell the truth." Hallelujah. Bathi no, ukukhuluma kwakho. Kuyaveza, kuyasho ukuthi wena uyamazi uJesu. Until Jesus said to Peter, "I told you ukuthi iqhude ngakakhali, wena ngithini three times." He remembered, and the Bible said he cried tears, remembering what Jesus said. Don't wait until the cock cry. Ungalindi kuze kukhale iqhude. Ungalindi kuze kukhale iqhude. Ungaphakanyiswa umsindo weqhude. Ngoba noma wena ungamphika, but isikhona isikhathi la kuyokhala, and liyokhala seku late. Too late. IBhayibheli lithi ngomhla wokuphela insizwe ezinhle nezintombi ziyozula zula zifune izwi, kube kuyima ba realize ukuthi, "Oh, that sound," and it will be too late. It will be too late. So that is why we are preaching to you now. Ngeke uyizwe le sound sosethuneni. Kumele sizwe manje, kumele izwakale manje. Let's stand on our feet in the name of Jesus. Whilst we are still standing, Mamdlalo, will you please read the following verses? I won't say much about these verses now, but I want you to read the three next verses from where we have ended now. Verse number 9. And listen, Abahlomileyo listen carefully to what the Bible says. Yeah, funda ma. Abahlomileyo bahamba phambi kwabapristi ababetha amacilongo, nesigaba sasemuva sawalandela umphongolo bebetha amacilongo besahamba. Verse number 10. UJoshua wayala abantu wathi, "Anikukhamuluka, ningalizwakalisi izwi lenu, kungaphumi igama emlonyeni wenu kuze kufike usuku engiyakuthi ngalo kini, 'Khamulukani,' bese nikhamuluka." Verse number 11. Wayesenza ukuba umphongolo kaJehova uzungeze umuzi, wawuhaqa kanye, base befika ekamu, balala ebusuku ekamu. Cela ukumphinda 11. Wayesenza ukuba umphongolo kaJehova uzungeze umuzi, bawuhaqa kanye, base befika ekamu, balala ebusuku ekamu. Verse 12. UJoshua wavuka ekseni kakhulu, abapristi bathatha umphongolo kaJehova. Abapristi abayisikhombisa bethwele Say to your neighbor, amacilongo. Say to your neighbor, abapristi babephethe amaBhayibheli wabo, bahamba ngezwi likaJehova. Tshela umakhelwane athi babephethe izwi likaJehova, bazindla ngezwi likaJehova, bakhuluma ngezwi likaJehova, bashera ngezwi likaJehova, bangasheri ngezindaba, bangakhulumi ngabomakhelwane, bangakhulumi ngomakhelwane, kodwa bazindla ngezwi likaJehova. Lithi iBhayibheli bawuzungeza, bazindla ngezwi, baphethe izwi, ngoba ezwini siyanqoba. Fight a good fight of faith. This battle is not a carnal battle. This battle is a spiritual battle. Therefore, put the full armor. Siyayijika lento, sithi babephethe amaBhayibheli wabo, bahamba ngalento esezwini, bakhuluma ngalento esezwini, bazindla ngalento esezwini. Lento esezwini yaphuma yaya kulezinto ababhekene nazo, kwaphuma amandla ezwi esezwini, laqondana nezindonga, zawa izindonga, zawiswa ngamandla ezwi likaJehova. Baphethe izwi. Siyayijika, sithi ama-trumpet, ake sithi no, akuwona, kodwa babephethe izwi. There is power in the word of God. There is victory in the word of God. Angazi wena ukuthi kule inkinga obhekene nazo uzindla ngani, njengoba ulwa lempi obhekene nayo. What comes from your mouth? Ukhuluma kanjani nezitha zakho? Funda, mama, sithandaze. Abapristi abayisikhombisa bethwele amacilongo ayisikhombisa ejubili. Ake uthi mamdlalo abapriest abayisikhombisa baphethe amaBhayibheli wabo. Verse Sike siyeke number amacilongo. Ngifuna 13. uunderstand, ngifuna ukulandana nangiya nangiya lo ngathi uyasala. Ya, ishintshe manje, ishintshe manje sifake izwi lapha amaBhayibheli wabo. Abapristi abayisikhombisa bethwele amaBhayibheli ayisikhombisa. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Sengathi ngayi amenda lento ngilungise manje ngithi ama ya sisi sakhe iBhayibheli lethu yabo sithi babephethe izwi. Jesus. Sakhe nje iversion. Funda ma. Hallelujah. Phambi komphongolo kaJehova bahamba njalo bewabetha amacilongo. Aena mamdlalo funda kahle. Phambi komphongolo kaJehova bahamba njalo bawaphethe amaBhayibheli. Bawaphethe. Abahlomileyo bahamba phambi Babetha kwabo. amaBhayibheli wabo sengathi ukuthi babedumisa bashaya amaBhayibheli wabo bathi umkhulu yesabeka unguJehova umninimandla onke. Hallelujah. Bashaya amaBhayibheli wabo bazidla ngezwe seBhayibhelini labo. Bazalwane, siyanqoba ngezwi kaJehova, siyanqoba ngalento esiyiphethe. Hallelujah. Ngoba ngento esiyiphethe bazalwane, sibonga ngento esiyiphethe, siphethe isikhali. That is why iBhayibheli lithi in the book of Joshua, meditate upon this book, meditate upon every word in this book, and God will make your way prosperous. Funda mamdlalo sithandazeni. Funa ukuhlala phansi. Bahamba njalo phambi kwabo nesigaba sasemuva sawulandela umphongolo kaJehova bephethe bebetha amacilongo besahamba. Verse number 14. Ngosuku lwesibili bawuzungeza umuzi kanye babuyela ekamu benze njalo izinsuku ezisithupha. Kwathi ngosuku lwesikhombisa bavuka ukuntwela kokusa bawuzungeza umuzi ngandlelanye kasikhombisa. Ngalolo suku kuphela bawuzungeza umuzi kasikhombisa. Kwathi ngolwesikhombisa abapristi sebebethile amacilongo, uJoshua wathi kubantu, khamulukani. Khamulukani. uJehova wathi celebrateani manje. uJehova It was a celebration. unikele umuzi. It is over. The storm is over. Asana nkinga nesikubonayo, but what we know, the storm is over. We have already demolished the walls. Say celebration. Uma ufika ekhaya, read the last verses or read the entire chapter. God will reveal something to you. We are going to pray in the name of Jesus. Let there be a sound, let there be a sound. uJehova ufuna ukuzwa umsindo walento oyiphethe. You are too quiet. Thule kakhulu nento kaJehova. God has given you something. You are too quiet. There is no sound. Make sound. Let there be a sound. And what you are carrying. And when the enemy, when the devil hear the sound, he will tremble. Hallelujah. Sifuna ukuthandaza abazalwane. Ekuseni egameni likaJesu. Abathi mfundisi, cilongo lami ngiyafuna likhiphe umsindo. Mhlawumbe amanye wala macilongo ufuna siwafix mfundisi. A faulty. Angazi manje ngizweni bazalwane. Sinabazalwane abafaulty la. Amen. Ake sikukhenikhe ngegama lika Jesu. Ake silungise into yakho. In the blood of Jesus, mshayeleni izandla aseza ngaphambili. Ake silungise lento yakho. I right that it's faulty. Idinga ukufixwa lento. Let's fix it right now in the name of Jesus. Because what you need most is sound. Uyafuna iphume uphume umsindo nethi manje ithulile nawe awazi kanjani. Siyayilungisa manje egameni kaJesu. Uzophuma la kuzwakala umsindo. Uzophuma lana momakhelwane bathi hayibo asikwazi nje kwenze njani. Khona into entsha esebayibona empilweni yakho. Bezumsindo weqilongo. In Jesus name. Cela sidumise bazalwane shortly. You can come forward. Bengakayibizi ne-altar call bayazizela bazalwane. Join them in the name of Jesus. Come. Don't waste any time because this is the last time. This is the only moment God has granted you. Next week it's another day. Next week Sunday it's another time. It's another day. uJehova next week uzobaphethe ezinye izinto but this week now God has got something for you for today. In Jesus name. Asidumiseni bazalwane. Thank you, Nkosi. Please man, may you please come forward. I just want us to lay hands on them. Amen. Egameni kaJesu. I know you have the spirit of God. You have the thing of God in you. That is why I'm calling you. Amen. You are not a visitor here anymore. You are a child, you are a servant. Let's use what God has given us. We lay our crown and worship. Oh, glorious, Glorious God, we praise your we name. Praise your name. We lay our crown We lay our crown and worship. Worship. Oh, glorious God, Oh, glorious God, we praise your name. We lay our We lay our crown and worship. And worship. All be lifted up. Oh, be lifted Above all other gods. Above all other gods. We lay our crown We lay our crown and worship. And worship. Let him pray for you. Fundis, pray for these two men. In Jesus' name. Qhubeka, Pastor. Oh, we praise your name. We lay our crown and Aneliswe osweleyo sithi aneliswe aneliswe osweleyo osweleyo aneliswe aneliswe osweleyo aneliswe Swear. Ngiyaziphuzela bazalwane lamanzi ningabe senithi sekunjani. Cha mangomile nje. Hallelujah. Shele uNkulunkulu izandla. Amen. Ningabe sen hawu simbone. Cha amanzi nje bazo engiziphuzela wona. Angisho sekufasting ningabe sen asebenzisi amanzi la ekhaya, asebenzisi oil, sisebenzisa nje amandla ezwi kaJehova. Athi lamadoda asinako okunye esikuphethe esandleni. Wozala ntombazana kusheshisa, asinako okunye esikuphethe esandleni, kodwa siphethe izwi likaJehova. Athi ngalezwi phakama. In Jesus' name. Thank you, Lord. It is done in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Holy Spirit, in Jesus' mighty name. The devil is a liar. You are more than a conqueror in Jesus' mighty name. This year, 2026, new things in your life is happening. Receive it in the blood of Jesus. I declare and I decree now in the mighty name of Jesus, everything that the devil has done in your life, I paralyze it right now in the name of Jesus. Akekho umuntu ongaguqula okwaprofethwayo kungekadalwa lutho emhlabeni mina ngase ngikhona kuye uThixo aseyikhulile. La. Shayela uNkulunkulu izandla. Sesiyaphuma bazalwane. Let me tell you this. I hear a sound of a heavy rain coming your way this year, 2026. The devil is a liar. The devil is under your feet. Oh, hallelujah. I hear a sound of a heavy rain. But here is one thing. Make sure you go to the sea seven times. And when you reach the number 7, surely something is going to take place in your life. You are not what you think. You are what God says you are. Egameni lika Jesu. Yiba nayo in mind lento ukuthi kulonyaka akufani, ngeke kufane na last year. Umtshele uSathane ukuthi wena Sathane, you are a liar. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ngesikhathi asiboleke sona, and may the good Lord do you well. I think we have come to the end of the service, but before ngisuka la ngicela ukuthi nginikeze uMs ama announcements. Yes, ama announcements bazalwane. Ake shayele uNkulunkulu izandla. Lo phethwe ikhanda, lo phethwe ikhanda ne, lo phethwe ikhanda, akulona ikhanda lokugula lelo. Ngithini, akulona ikhanda, awuguli. Khona lo phethwe ikhanda nje since sicalele fasting lokhu nje likubambile. It's a sign ukuthi God was with you. Ungathi ingakho angifuni nokukuthandazela, because you are healed. Ngokuthi uphathwe ikhanda, you are healed.